sivala mfethu ngoba besisho sithi kubamba khona enye ingoma yakho la khona othi inkosi yokunuka mhlawumbe yini enza ukuthi ushayele ngoma ethi inkosi yokunuka manje noma nje into eyenza ukuthi uqophele ngoma ethi inkosi yokunuka sekunegama elandile kubaculi lo uthi umuntu ethi inkosi mawuthi uyabuka amagalelo akhe akazisho okuncane ngalento akakhuluma ngakhona manje ubone leli gama lobukhosi liyaphushiswa manje yenziwa nje uTapeto akufanele noma ubani vele ethi inkosi ngeke uzositshela inkosi akwazi ukubamba isikini ukuthi sibanjwa into nje ithintana nomculo wazi ukucula kuphela into nje ama instrument athintana nomculo akukho nokodwa kwaziyo kodwa ubizositshela ukuthi inkosi yamaskandi mangikwazi ukufutha impempe impempe ifuthwa namaqhikiza leyo nto leyo ukuthi yazi manje ngoba kade ngibamba le ngoma yakho ngifuna ukuthi ngize ngikhulume ngayo manje lokho uthe ungena la washo ukuthi inkosi ebengiyakhele ngakhele lenkosi ngala ngase ngiyakudlula sengakhe sengendela kwenye inkosi kodwa futhi manje bawuzothi inkosi yokunuka ukuthi asisha amakhosi lawo emphakathi noma amakhosi khona laba futhi abayibiza amakhosi kumaskandi yabo awuzwana lo bakhona obana laba ayikubafanele kube khona obona ude uyadlala lo uyabona uyadlala ngayinkosi yokubani kanjani ngasiphi isikhathi kwenze njani manje uyabona into enjani lo nto ngafuni na cha mfowethu ngizophuma kancane lapho embuzweni wakho namhlanje bafowethu konakele ilanga ekhulu kakhulu mhla ka24 phuma isidi yamangulu amahle ngizolubuya inhlanhla la kwi-vibe ukuthi bafowethu ingoma ithi iphumile ngosuku nje abantu sebekhonile ukuyithola futhi beyizwe konakele kakhulu lapha eThekwini namhlanje eworkshop lapho ngizobe ngikhona ngiyonika abantu mathupha ngiyacela Mthando Maskandi noma ngabe kuphi lapho khona indawo ezakhelela iTheku ihambele uyobona senze isidume ngazo lapha eworkshop so besishutha nevideo likhona lapho ngiyokujabulela ukuthi nami ngibona abathandi bomculo wamaskandi bejabulise nathi oba size sihambe emhlabeni abanye bengasazi besizwa ngendaba uthola sebeyosibuka ezithombeni manje sekuthiwa rest in peace yabona lezo zinto ufuna ukuphumula ngisho nabo mawusho njalo lapha la Dlubheka makhuluma indaba ukuphumula ngisho nami ukuthi mangabe kanti kufa kuzokwenza ukuthi ngiyophumula ngcono ngihlale ngikhathele kunokuthi ngingavele ngife ngcono ngihlale ngikhathalele ngala kwamhlaba mfaba kushuthi isidi yakho sithola manje etolo ukusuka nje namhlanje kunuka igoli lonke kunuka iTheku lonke yakho impangeni futhi masuka la siyemsusuke workshop sishona impangeni nakhona futhi siyonukisa khona so lapha ne workshop ngasikhatsini ngo11 uya ku1:30 impangeni ngo3 o'clock sobe sesikho lobe senikho mfaba bake sibonga kakhulu mhlambe ke uma ubuza ukuthi sengivala nje manje khona lana ukukhuluma khona ngesithomololo yini isithomololo into enhle futhi ethandekayo yabo ufana uthi